That's what we're talking about. Yeah, brother. Who must eat this now? These things you buy. Will you eat this one? Will you eat this one? Something like that. Huh? This is rubbish. You can only sell. You can't sell it like that. You make it home. No, you- I think only halal stuff. No, you're selling this nonsense to us. You? What is this, brother? What is this? You can give this one for a dog. You can't sell this thing. Look here. Just taste it. It's coming out of the fridge. Taste it. You see? No, man. You are killing our people, man. I'm sorry, boy. This and this you must. You are killing our people. This one you must keep in the fridge. All of them. Everything. Even the ice sock, my brother. The ice. There's no label on the ice. Same with the bread. Where's the expiry date on the bread? You guys are killing our people, man. Leave that. Come to me. Okay. Man, we cook fireworks up. Amaphilisi aphumela kulokhozi aphume kumkakazo Pepcon nangilo sinayela sikhuluma na sinayilola lapho umkakazo Bafafta seyityile ke sana abantwana bam sebeyityile. Nansi ipilisi yokuqala. Ezinye instant nasi phuke nophuka anse nento engathi iglass endingayaziyo. Nasi nazi ezinye. Oh. Nansi. Ezipeki ke zoyi-2 bezinepilisi sibonele eqala kuze sivulele. Sibonele sebeyityile. Inepilisi savula le intsha kanti nayo. Bwana ngicabanga late kwayilo. Ngithe ngiqalekile ngayibuza ukuthi ayikhona. Wanuka iphilisi ngalokho ayiphela ngeke iziphilisi lencwala. Ifuna ningiziseleni bakithi. Bukani. Ngazi mawuthi poison obulalayo la bukani. Ngifuna nibuke izwe lethu.
Sizofela ubala izweni lethu bukana. Kusaphuma ugwayi kwamanje. Cela nibhekeleke, sibhekeni le. Esibhekeni lephuma manje. Bukiseni bakithi. Yini le. Khona ugwayi nje. Ukhona bakithi ugwayi nje South Africa. Poison phela lo. Uloke bayabona ukuthi abantu lokho ukuthi bathenge sebethanda ukuxwaya bayabona ukuthi amadela kufila wabhemayo. Qwashani ke bakithi ungalakhi ingcwaba nge5 nge10. Xakekisa umndeni nge10 nge5. Ugwayi awuyona impilo yakho, unga-abuswa yinto eyisidakamiswa njengogwayi. Ugwayi nje akuyona into onga-defenda kuyona ukuthi ungalala uphila usuphile noma ulala usuthi. Nangu ugwayi bakithi iphilisi leli. Basobhani abahambe laba.